Kasi to kasi. Molweni bazukulu, molweni maqhawe. Umkhulu wabazukulu uDr Lwazi Nqetho. Konke kuhle ngathi. Lo mbutho eminyakeni eminingi edlule sayitshela ukuthi sizoreporta yonke into ngoba sama civil servant. Yonke into eyenzekayo siyayireporta. Yesterday besiye emoyeni kwi community radio station Inanda 88.4 FM. Abayazi kahle ke bathi it's today's best radio. Sisuka kudeke thina as uShadows neNanda siloku simuva. Siya soko Shadows outdoor events simuva siya ko kasi to kasi. Yeah, it's about 16 years now. Inanda ke sisuka day 1. Siyabulela kumphathi usisithandeka. Siyathoba ngombono siswethu. Nandi khulile kakhulu. Siyabonga president we radio. Siyaseme sihlale kahle izolo kwi election drive bengihamba noThulani Mbiyeza i-founder ne CEO ye Africom Foundation. Ngihamba nezintwana zami ama professional the Push Plan Films our media coverage. I know so beluluhle. Besihamba ke sibuka nabasibona nabaholi abahlukene ngoba umkhulu uxhumene kakhulu ne leadership ehlukene. Inhloso ukumema abaholi bonke sibamemela kumhla ka31 la sizokwenza khona ilaunch yama NGOs nama NPOs iyona into ebesiyoyiphusha kakhulu. Ngiyacela guys on the 31 siswenkeni nje siyimisele siye eMlazi Cinema ngasemaweleni kaW. Event yakhona izoqala ngo9 ekseni. Ompondo sihlanje umkhulu uyabamema ke siyabonga futhi bayaresponda siyathoba. Kusasa ekseni sizovuka noThulani neleadership yeKasi to Kasi. Siye ezantsi eLower South Coast eMzumbe. Siyohlala kulomuzo obukayo kaMfowethu uPhungula. Lo muzi owubona manje. Umuzi okugcina nci. So bhukhile ke guys ukuyokwenza khona into ethi kusasa sinomhlangano ngo2 entambama sesikhulumise nomhloli wesiyengi siyokhulumisa oprincipal namakhansela silithwa ukhansela ke lapho sizobe sise ward 11 silithwa ukhansela wase ward 13 ukhansela uMaphumulo sizohlala kamnandi ke guys niphathe nezinto zokubhukuda ngengakusasa sizovukela enkosini siyokothi inkosi uShinga umphathi wamakhosi simuve lapho siye kaDumisa siyokhuleka sikhulekela iprogram yethu konke kuhle ngathi umkhulu ikona afuna ukuveza kakhulu nje uzoqhubeka kumkhulu moving forward nazi ngeprogram kwenzakalani kakasi to kasi ke siyabhala guys udaba ngicabanga ukuthi everyone uyalazi akehle umuntu omdala esikasi to kasi sihlalisa ama program ahlalisa abantwana aba 144 at a time sibahlalise over a month ngo Monday sibafundise leadership and character ngo Tuesday sibafundise entrepreneurship as a program kuleyo program sisebenza no chief director waka economic development uThami Zondi ngo Tuesday kulandwa economic development e province ngo Wednesday kunomama Mabongi Magwaza. Mama Bonge Magwaza, it's our art day hospitality. Oh yeah. Angithi uDr Lwazi Nqetho myself umkhulu use travel over 54 countries abroad. So anika abantwana. Yes, anika. No, ngangisikulu ke Swatini siyokhuluma on behalf of umSwati waye 57 years. Yeah. Ngangesinye seyikhuluma esiqhamuke ngimele iSouth Africa. Ngimele iSouth Africa futhi. Siyabonga nje ukuthi umuntu usehambe le ndima. Ngiyababonga nabaphathi bala ekhaya osisibami usisithandeka nomama Mapule sithe asiliyeni silande enye organization enombono ofanayo nowethu ekuyikasi to kasi engibonile sihamba sihambela izikole sambe sinikela izicathulo sambe sinikela ilokhuza ama computer within 2 years sihlangene nobaba uNqetho sesihambe sizicathulo ezingaphezulu kwa 200 eXhopo saphinde futhi sahamba saya kwezinye izikole ezisemlazi sanikela ngama computer nala so sithe mesibuka nje ukuthi no asikwazi sihamba indlela ende kangaka silontshe sodwa
sase senza iprogram yokuthi sizo build up to iprogram yani ye launch into esiyenzile eMlazi eAfricom headquarters sivele senze njani sabiza ama NGO wonke akhona eMlazi naseThekwini namaphethelo sawabiza ku meet and greet ukuzowatshela umbono ukuthi nanku umbono esinawo sokuthi njengamanje siyima NGOs NPO asikwazi ukuthola uxhaso kuhulumeni ngoba omunye usebenzele office lakhe omunye usebenzele endlini yethu asikwazi ukuthi